Lezigezi indaba zo1KZNTV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbokele nazike ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Kuhlonishwe unkosazane Dlamini Zuma abasemthwalume babhikishele ugesi kanti ke bekukhona abasendlunkulu kuvulwa Isigodlo. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuleli unkosazane Dlamini Zuma uthi kubalulekile ukubungazwa kwabantu abanamagalelo emkhakheni abakuyo besaphila kakhulukazi ke uma lawo magalelo eqhakambisa imfundo futhi ke egqugquzela impumelelo. uDlamini Zuma usho kanje ekhuluma emcimbini wokuqanjwa kwamabhilidi ngabantu abali10 abanamagalelo emkhakheni yahlukahlukene kubalwa phakathi ugcina mhlophe uBlack Coffee uEdmund Mhlongo kanye noCharles Maxeke esikoleni ke samabanga aphansi Heights emalukazi eThekwini KwaZulu-Natal. Yize uDlamini Zuma ebehambele le ndumezulu yokuqanjwa kwamabhilidi esikole iWindy Heights kwazise naye ungomunye wokuqanjwe ngaye udalule ukuthi kakudikiza inqulu kuye ngokungaphakanyiswa kwegama lakhe kulabo abagaqele esokuba umengameli isifundazwe iKwaZulu-Natal. Kuzokhumbuleka ukuthi usuqalile ukubonakala umbango kwazise kulindeleke ukuba kuhlale inkonfa yeqembu leANC yokukhetha upholo busha ngoZibandlela. I've no problem if people have their own choices, and the ANC taught us democracy. It's a democratic process. The branches will say what they want, the REC, the PCs will say what they want, but at the end of the day, whatever the branches say, we will accept. Njengoba ifundazwe seyiqalile ukuphumela obala ngabaholi ezifolose ngabo kubhekwe okhethweni kulomcimbi bewungekho noyedwa umholi noma ke izikhulu zikahulumeni ukuzokeseka uDlamini Zuma. Khona manjalo njengoba umnyango wakhe ububambe inkonfa yokudingida ngesimo somasipala ngenhloso yokuqhamuka namasu okubathuthukisa ikakhulukazi omasipala abangakwazi ukuzenzela imali uphawule ngeinqumo okuqhanuwe nazo. Ikhona omasipala ngempela abasendaweni abangakwazi ukuqoqa imali ngoba abantu ababasebenzelayo abasebenzi kwabona. Sathi ke kuzofanele ukuthi le ndlela yokwabiwa kweimali ikibhekwe ngelinye ilihlo ukuthi kubhekelelwe labo masipala bona abangeke baze bakwazi noma abasebenzi besebenza kahle namakhansela asebenza kahle kodwa ngeke bakwazi ukuba nezimali ngoba abantu ababasizayo ilabantu okuthiwa aba-indigent. Isikole iWindy Heights sisendaweni yasemalukazi okwande kuyo ubugebengu kanye nokwantuleka kwamathuba omsebenzi. Imindeni yezishoshovu zezombusazwe uCharles Maxeke uBlack Coffee nabanye ibiyingxenye yalomcimbi kuqhuqhuzelwe izikole ikakhulukazi eziseyindaweni ezifuzele ukuba ke zibhukule. Sometimes the teachers underestimate themselves. Do you think I'll be standing here if I didn't go through a teacher? No. Nalothi hebe ngaba kasho. Nosomabhizinisi omkhulu la ubabuthembe ngaba akayena. Teachers are very important. Take yourselves very seriously. You are the ones who produce any skill that exists in any country. Teachers are very important. Indaba zo1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Umphakathi wasemthwalume kwa20 bangibizo ogwinoseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ugaseleke emahhovisi kamasipala uMzumbe bafike babhikisha baphazamisa ukusebenza kwalamahhovisi bekhala ngongabi nawo ugesi izinyanga ezintathu. uNtumkhize oyilunga lomphakathi ebilingxenye yombhikisho uthi kuyisola inhlese ezopolitiki ngokungasukunyela kodwa balabo longabi nawo ugesi. Kumenze ukusebenza emahhovisi kamasipala uMzumbe kulandela ukugasela kwamalungu omphakathi abethukuthele njengoba ethi sekuphela izinyanga ezintathu bengenawo ugesi kanti bathi basola inhlese yepolitiki ngokungasukunyela kodaba labo lokulungisela ugesi njengoba iwadi yanqotshwa iqembu leIFP kukhetho lohulumeni basekhaya nyakenye. Ilunga lomphakathi uMdumkhize uxeka umasipala uMzumbe
njengoba behlele bumnyameni. Ilanje ngenxa yokuthi sesihlupheke isikhathi eside mengaphazama 3 months ugesi sengenawo sabiza ikhansela lethu ukuthi lizosilungiselela indaba zagesi. Ikhansela alizange lenze lilungise indaba zagesi, so sasithatha isinqumo sokuthi size la phezulu kamasipala sizokhuluma nemeya. So njengoba ugesi singafakelwa wona sesingaze sibe nezinsolo ngokubeka ecaca iVD yathathwa iIFP. So ingakho ke nje singalungiselwa izinto eziningi ngoba ukuba iVD beyithathwa iANC zonke izinto zazizoshesha ngoba ugesi wahamba ngomhla ka2 August. Ugesi wawuzolunga nje ngokukhulu ukushesha, itransformer izofakwa ngokukhulu ukushesha. Elinye ilunga lomphakathi ebeliyingxenye yombhikisho lithi besaba ukuthi kuzobhidlanga ubugebengu endaweni yabo, kungenelwa izagugu ezihlala ngazodwana zidlengulwe ngoba kumnyama. Uthi sebekhathele ukuhlala ebumnyameni bafuna imeya kamasipala lisukumele udaba lwabo. We've been without power for the past 2 months. Actually, siqala inyanga yesithathu manje. So reason why we are being so disgruntled is akekho umuntu at this day and time, akekho umuntu ongakhona ukuthi aphile ngaphandle kwagesi. Kunzima yonke into, and you know ama-fears ethu amakhulu into ezokwenzeka kulesikhathi esiphika kusona manje kunegebengu, ubugebengu obudlangile ngendlela eyisimanga. Into ezokwenzeka abantu abadala abahlala ngababodwana emakhaya bazorape because kumnyama awukwazi ngisho ukuvuka ebusuku wenzeni. We fear iqelile kumasipala wethu ukuthi awungenelele, kodwa cha ngokubukeka nje udrega inyawo ngendlela ezisimanga. Kungakho ke sikule stage sona sizoveza ukudinwa kwethu ienga lena. Uphinde waveza ukuthi uEskom wanqamula lo gesi ngoba ubasola ngokuthi kukhona abawukokotelile. Ngakho futhi kunemali ekumele bayikhokhe ukuze uvulwe kabusha. Kodwa uthi kunzima lokho ngoba basebenzi. Ugesi wethu oka-Eskom into eyenzakalile uEskom uinvadile isizwe wangena lapha kwa-120 wathola ukuthi kunabantu abanezigubhu ezifakiwe illegally ezingafakwanga uEskom. Yebo ugesi ungoka-Eskom but sicelile ukuthi umasipala sicela ungenelele. Due to that lama fines lawo ekufanele umphakathi ukhokhe. Truth of the matter is they are unemployed. Bazokwazi kanjani ukhokha lama fines? Into ke edala ukuthi sibe lana ke ukuthi sicelile umasipala ufake isandla, kodwa ngokubukeka kwezinto cha ngathi abazimisele kakhulu. Umasipala uMzumbu uthintwa ngalolu daba uphawule kanje ukuthi njengoba kuza uMC wakaKhokta umhlonishwa uzikalala kusasa la bayacela ukubonana naye. Kumanje sixhumene neofisi lamhlonishwa uzikalala silinde impendulo kulona ukuthi uzokwazi yini ukuthi abonane nabo ukuze badlulise izikhalo. Siyazolana kakhulu nabo njengomasipala futhi sizimisele ngayo yonke indlela ekuthenini lesixazululo sitholakale ongebo ngoba nje sisebenzisana noEskom umasipala njengamanje njengoba sebethe bacela nokuthi uKhokta angenelele. Ngiyathemba ukuthi sizobambisana sonke uqinisekisa ukuthi lenkinga iyaxazululeka. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza amando sicele ngisemzumbe. Owesilisa waselindelana eThekwini uNkosinathi Chiya uthi ke impile impilo kulandela kokuboshwa kwakhe wagwetshwa ngo2006 emva kokuvuma ukuthi wabulalwa ngumholi weIFP uThomas Mandla Shabalala wadutshulwa ke eyongena ekhaya lakhe ngo2005. uChiya uthi ke kushawa kanzima ngamaphoyisa ikhona kokwamenza wavuma icala angalazi okwathi ke emva kweminyaka eyisikhombisa kwavela kubufakazi obusha ngabakhanda ke itulo nababulali baShabalala. Emva kweminyaka eyishumi uChiya aphuma ejele ngebhayili ka4,000 amarandi emva kokuhlala iminyaka eyisikhombisa kade evume icala ngalenzanga ngesimanga sokuthweshwa amaphoyisa kanzima. Uthi kuba kwakhe ngaphandle anginamehluko nokuthi usasejele ngoba impilo yakhe ayinyakazi ngenxa yezithupha zakhe. uChiya ekhuluma nethimba limvakashele kwakhe uxeka amaphoyisa ngokuhluleka ukwenza uphenyo olunzulu mayelana nokubulawa kwesishoshovu seIFP okuthi eMshabalala. Kule case kunezinto amaphoyisa athi awazithole uma esho ngomlomo, but unganginika 5 minutes manje ngikuthoyela zona mina ngingelona iphoyisa. So le nto mina ngitshela ukuthi ngezathu ithile engazazi abafuni ukuyenza le nto because bayakhetha ukuthi izinto ezithile bangayitholi ezingasheshe icacise ukuthi no uSorenso ulenzile icala uSorenso akalenzanga. And mina ngiyashona manje ngithi kubona bonke abantu abasolwayo
nami phakathi nalabo abasha abavelayo if ukuthi sonke sethinteke lecala ngempela inkantolo egculiseka asihambeni siyejele sonke angilweli mhlawumbe ukuthi mina sengingcono kakhulu kuleli cala if kusakhona i-evidence ethi unkosinathi uyena but ngikajabula if le case ingaphenywa fairly because lokho yaqala ikaze iphenywa fairly baningi abantu abafihliwe la and nabasemagonyeni ngiyasola ukuthi bayazi because miningi iminyaka esengiyibhalelile but they choose not to help. Eqhube chaza uthi usamile ekuthenina umsulwa isono sakhe ukuthi wadlula ngasemzini kaShabalala ngosuku adutshulela ngayo kodwa yena wadlula ephelezela umngani wakhe. Kule mesa kwaBshabalala whether amaphoyisa ayebaza abantu abambulele ayebafihla okunye lokho whether ayengabazi ngempela ayedinga unombani but kwakufanele yenzile iarrest amaphoyisa lapha. Ngiyazicabangela ukuthi I just happened to be in the line of fire noma ubani wayela lo mlilo ongamshisa ngiyazicabangela ukuthi mhlawumbe amaphoyisa athi ubani mhlawumbe umfana noma abafana engebona abangala abake babonakala mhlawumbe ngala uma ngisuke ngiyicabangela of which thina ngempela ngalapho saya ngalolanga and asekuphiki lokho but ke if lokho iqhubeka icase ngilo ngibuka izinto zenzeka I know sengasho ngokukhulungana nazo ukuthi amaphoyisa ayazi ukuthi icala angilenzanga futhi ziningi izinto engadala ukuthi ngithi ayazi vele ezongilanda ukuthi angilenzanga futhi njengamanje ngingasho ngokukhulu kuyiqhenya ukuthi amaphoyisa ayakhetha ungababophi noma ukubaphenya abantu abenza icala. Ukudedela kaChiya kungenxa yokuthi kwavela ubufakazi ngonyaka wango-2008 emva kokuthi omunye okuthiwa bangababulali baShabalala wabhala incwadi echaza ngayo yonke into eyenzeka wabe seyazibulala naye ngokuzilengisa esemzini weSangoma ababecashise kusona babulali. Umbopha uthi okumkhathaza kakhulu ukuthi ofakazi sebabulawa. Ngokobufakazi baleso Sangoma esabhala phansi sisaphila sithi lo mfana sagcina semnikeza imali e1500 ukuthi akahambe eqala yokwenza into ethile kubo emakhaya empangeni afika acela ubaba wakhe athenge imbuzi benze something before abuye azomgeza because lento le kaShabalala emhluphayo inkulu inamandla and ubaba lo mfana sengingamfonela ngoba kuyi-suicide note lo mfana wabhala ngisho inamba zabazali bakhe ngama wakhe ababa wakhe amalume wakhe ubaba wakhe leyo nto sekwayivuma kumina over the phone. Now why angayivumi kunina amaphoyisa lena nike nambuza kodwa noma nikhethile nje ungambuza besaphila leso Sangoma lapho basidubulile basibulala ngo-2013 leso Sangoma basidubula nje bese sike sasatshiswa more than once sisatshiswa umuntu onesibongo esifanayo nalesi silapha kuyi-suicide note ukuthi wena Sangoma ngusuloku ufuna ukuveza amaqiniso ngendaba kaShabalala waselindelana ngoba wena uqobo lakho ngizokuphambanisa nemvula. Isangoma sakubika lokho emaphoyiseni angakhona ePortshepstone but asikaze sivikelwe njengoba ngikhuluma nawe nje Sangoma sikho sidutshule lapho ngoFebruary 2013 mina bengizophuma semiye ngoApril. Ephetha uthi impilo yakhe imile ngenxa yezithuphe ezithu sayisiboshwa izicala engalenzanga futhi nobufakazi bakamumva sebamveza ukuthi umsulwa. Uthi kumkhathaza kakhulu ukuthi abomthetho kanye nomnyango wezobulungiswa bathule yize sekuphela iminyaka e10. Kwezinye inkampani uku-apply ufake i-CV mhlawumbe lento abayifunayo uma sekufikwa yakhumbula nje kwenye ngathi ngifaka isithupha lapha sekuthiwa hayi ake simthathe lo muntu. Into engixaka ukuthi ngangibhalile kwi-CV because angifihli i-criminal record ngeveza khona because mawuyifihla futhi sebeyitholela kuvela esinye isithombe ngawo. I think close abayibhekanga kahle leyo part base ngithi ngifaka isithupha kwakhala imisindo engingayazi ngangathi konke entshontshiwe kwakukhanya amalamba abovu kade engawabonanga la kwathiwa hey manje ngathi mina kwi-CV nje leni nayo lapho ngibhalile ukuthi ngangaboshwa awu ngeke lapho uyabona lento uzofika uthini ekhaya
Yes, ekhaya bayazi ngabosho into engazi, but ngiyacabanga ukuthi ngiyomenzani lo muntu ongizalayo uma ngifike ngisho ukuthi sekufike kwatholakala into kanje, so umsebenzi angisawutholanga. So nje ibhlungu lempilo la ngaphandle. Udaba luyaqhubeka njengoba kusazothintwa izinhlaka ezahlukene. Kutebokho Sibisi, kiselindelana eThekwini. Asike sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazike kuyizona ehamba phambili. Kuhlonishwe unkosazane Dlamini Zuma abasemthwalume babhikishele ugesi kanti ke bekukhona abasendlunkulu kuvulwa Isigodlo. Siphume ngothilwaso isizwe sasebukhosini bakwaMthiyane kwaSokhulu enyakatho nelikaMthaniya ukuzosibonela ngawaso kuvula ngokusemthethweni ke Isigodlo sasenhlahla okuyisigodlo sobukhosi bakwaMthiyane. Inkosi yesizwe sakwaSokhulu ithi ke isandla sedlula ikhanda kwabenkampani Richards Bay Minerals kokufaka ke isandla kwakhiweni kwalesi sigodlo. Lo mcimbi ke ubuhanjelwe ngamakhosi ahlukene, izikhulu zase-RBM kanye ke nabantwana abasendlunkulu kaZulu. Inkosi yesizwe sakwaMthiyane kwaSokhulu iqoqozele ukugcinwa kwamagugu esintu kuleli likaMthaniya ngenkathi ke kunikezelwa ngokusemthethweni isigodlo sasenhlahla esakhiwe inkampani iRichards Bay Minerals. USikhangane ubonge wangaqeda kule nkampani ngomsebenzi wokuvuselela lesi sigodlo esiyifagugu kulesi sizwe sakwaMthiyane. Lo mzilo esikuwo njenganamhlanje owamagugu. Kulamagugu yenzana amagugu na ukugcina zonke izinto zesizwe zigcineke kulomuzi ngoba lo muzi uphethe amadlinza amakhosi njengoba sibona nje lapha ngaphezulu kunamadlinza amakhosi alesi sizwe asala lapha size kuwo ke sakha eduze kwawo usazolungisa kahle ngokuzayo okwanamhlanje nje uRBM uzowethula esizweni njengoba ubekade ewakhele sona isizwe kwakuyisicelo ke senkosi esiyakhothama ukuthi icela ukuthi kwenzeke lokhu ukuze isizwe sikwazi ukuthi amagugu aso agcineka kuwo. Umntwana wakwaMandlakazi uZebulon Zulu wenanele ngamazwi okubonga kule nkampani ngokufaka isandla ekuvuseni lesi sigodlo. Lokho kwenziwe uRBM kuyinto enkulu kakhulu. Okumele ngabe izizwe zonke sizakwenza lokho ezikubona lapho kwaSokhulu. Phema ngena phakathi ngena na inkosi le esikhona ngabona isimanga mina ngathi mina izizwe lokho sihlupheka sithi kwakhiwa amaqhuqwane aguge kwakhiwa amaqhuqwane kodwa into engayifika ngayifunda la ngathi mina lokho ilokho bekumele kwandele izizwe zonke ngoba iqhuqwane iyona ndlu yethu esadabwa nayo phezulu. Isikhulu esiphezulu senkampani RBM sithi kuyigugu kubo beyinkampani ukuba yingxenye yokuvulwa kwalesi sigodlo nokuba ke nesandla ekuvusweni kwaso. We are obviously very proud to be part of this event today because the Sokhulu community is one of the 4 communities within our area, and we're currently actually mining here in the area of the Sokhulu and in Nkosi Sokhulu. And preserving cultural heritage is very important to us, especially given that this is actually Cultural Heritage Month. So it's very, very fortunate that we can have the unveiling of this event today. We would have liked to have done it earlier, but COVID, of course, wasn't our friend during this time. But it doesn't matter. Still, today we are very happy about this event. It means we can bring some of the remains back from, Pietermaritzburg and keep it here for future generations and to teach people more about the Sokhulu people and their heritage and the culture around them. So really proud to be part of it today. We as RBM, it is absolutely, as I stand here, my heart is actually feeling quite warm. Izindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngwaSokhulu emakhosini. Umsunguli womdlalo wezimoto okupina izimoto umsinga Driftscan uSimanga Mabaso uthi ke sebekulungele ukwamukela ke izikumbi zabantu abazobe beqhamuka kulo lonke leli bezothamela ke umsinga Driftscan ozobe ke ubanjwe okweshumi kulempela sonto. uMabaso uphinde wanxusa kakhulu umphakathi oza kulomcimbi ukuba uqikeleleke ekuziphatheni kahle njengoba ke nezokuphepha zizobe ziqiniswe kakhulu.
Izinkumbi zabantu eziqhamuka ezindaweni ezahlukahlukene zakuleli zizobe zisebenzisa wona lo mgwaqo kanye neminye engenela lapha eMsinga njengoba ke zizobe zize kwintandokazi yomdlalo wazo wezimoto eziwukhonze kakhulu uMsinga Driftcar. Umsunguli walombukiso umnomzana uSimanga Mabaso uthi likhulu kakhulu kisasasa kulonyaka njengoba uMsinga Driftcar ukhuzi ibuya kokuqala kulonyaka njengoba uke wahlaba ikhefu iminyaka emibili ngenxa yomkhuhlane oKhuvethe. uMsinga Driftcar kulonyaka siyenza ke unyaka wes11 siwenza kodwa ke okuthanda ukuhluka kakhulu kuona kulonyaka ukuthi eminyakeni emibili edlule asikwazanga ukuthi sibe na Driftcar ngendlela bekade singafisa ngakhona due to iCovid lebi kade siphazamisa. Manje ke isasasa kulonyaka likhulu kakhulu ungafunga ukuthi unyaka wokuqala sizoyenza ngendlela abantu abayimisele ngakhona abafuna ngakhona ukuthi ngabe sekuthiwa kunamhlanje. Kodwa ke sengiyajabula ukuthi at least zizimbili kuphela inzuku ezisalele ukuthi sikwazi ukuthi kube njalo. Uma basuthi ngaphandle kwezimoto ezinhlobonhlobo ezizobe zithusa ziphinde futhi zijabulisa abantu ngesikhathi esisodwa, kodwa ke kuzophinda futhi ke kukhula nomnotho waseMsinga kanye nesifunda umzinyathi wonke. uMsinga Driftcar ngendlela isasasa lingakhona indawo zokulala eMdlovane zigcwele, indawo zokulala eDandi zigcwele osengaphansi komzinyathi okukhombisayo ukuthi ungakanani umsebenzi owenziwa uMsinga Driftcar. So kuyasithokozisa kakhulu ukuthi sibone kukhona into efana naleyo eletha intuthuko nokuthi kube khona abantu izinto abakwazi ukuthi kakhulukazi abasemabhizinisini abakutholayo okuncane. Abadayisa ngoba nangawo umgqibelo ngosuku lwe-main event bazobe khona bazobe bedayisa kuMsinga Driftcar bedayisa ukudla bedayisa iphuzo ukuze wonke umuntu ozobe lapha esuthe so nje wonke umuntu ozobe esebhizinisini kule weekend ngicabanga ukuthi uzohlomula amagaraji aseMsinga azohlomula yindawo zokudla zaseMsinga azohlomula njengoba ngishilo ngathi naseMdlovane naseDandi kuzobe kunjalo. So umzinyathi nje wonke in terms of tourism ukhombisa ukuthi uMsinga Driftcar uyilethile intuthuko kosomabhizinisi kule weekend. Ephethe uMabaso unxusa umphakathi ozohambela lo mbukiso ukuthi uziphathe kahle ikakhulukazi njengoba nezokuphepha zizobe ziqine kakhulu. Siyacela ukuthi abantu mabefika lapha bayiphathe kahle abaze ngokuzoganga bengalenzi iphutha ngoba ezokuphepha iqinile kodwa siyaqinisekisa ukuthi wonke umuntu ozobela uzobhema ekholo. Injabulo izobe iningi kakhulu asijabule iweekend yethu uMsinga Driftcar abanenkinga yamathikithi bengahlupheki ngoba kuyakhombisa ukuthi kwezinye indawo kunenkinga ukuthi bethola amathikithi ko Shoprite. Siyabacela ukuthi abantu bekhululeke azobe tholakala esangweni wonke umuntu ofuna ukuza kwiDriftcar akeze uzokwazi ukuthi engene ngaphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eMsinga. Imeya uMasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uthi ke abantu bangakwazi ukuziphilisa ngezemidlalo ingakho ke behlela imidlalo enhlobonhlobo ukuze ke intsha iveze amakhono. Ekhuluma ngenethimba lezindaba le1KZNTV uNgwezi uveze ukuthi ke bazibophezele kwakheni izinkundla zezemidlalo nasemalokishini zibe sezingeni njengalezo ke ezisesilungwini. Ukubeka ezemidlalo eqhulwini enye yezinto ezihamba phambili kuMasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba namuhla uthule ngokusemthethweni imidlalo enhlobonhlobo ezosingathwa yilo masipala ukuzama ukufukula intsha namakhono kwezemidlalo. Ama-mayoral games azoba ngomhla ka5 ngeviki elizayo ku-October lapha egroundini lethu elikhulu i-Richards Bay Sports Complex ngoba siyazi ukuthi ezemidlalo kwabanye nje abantwana bethu khona la abala eMhlathuze ngesikhathi kunama games kwi-team yethu lesidlala kwi-DStv Premiership kunezingane zethu ezidlala ibhola cishe ezingaphezulu ka6 ezikwaziyo manje ukuthi zidlale ibhola ezingeni eliprofessional eziphuma koSikhaweni koNtseleni la ko Brackenham eRichards Bay eziqhamuka endaweni ezahlukahlukene ezikwazi ukuthi zidlale italente lazo la coshakala kuwo lama games esikhuluma ngawo. Lo mkhandlu uphinde waveza ukuthi uzibophezele ekuthuthukiseni ingqalasizinda ezemidlalo ezindaweni ezisemakhaya nasemalokishini sifane nalezo ezisendaweni ezisesilungwini. Okunye futhi kufanele siqinisekise ukuthi senze izinkundla zezemidlalo noma la abantu abakwazi ukudlala khona kube sesimeni. Lokhu sikwenze endaweni ezisemadolobheni eMhlathuze siphinde sikwenze nasendaweni ezisemakhaya ngoba buye kusikhathaza ukuthi ubone ngazathi ifocus sinikeza kakhulu izinkundla zezemidlalo. Omunye wenhlangano emele ibhola lombhoxo
uveze ukuthi bazokwenza isiqiniseko sokuthi kudlala abantu abaneminyaka efanele kanti kuzoba nezikole ezisuka eThekwini ukuzohlonza ikhono kubadlali bebhola lombhoxo. It's going to be a challenge because everyone is looking forward to all these games. Our federations do have procedures in place in terms of the right age. So kids will be bringing the right documents to verify, and before they play, they will be verified on the day. Kube sekuqhathwa wona amaqembu azogijimisana kulomdlalo ngokwamacluster ezobanjelwa enkundleni zemidlalo eMhlathuze Sports Complex. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithi hulukuqu futhi etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Mbukeleke usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke bekuyizona esithe zihamba phambili. Kuhlonishwe unkosazane Dlamini Zuma abasemthwalume babhikishele ugesi kanti-ke bekukhona abasendlunkulu kuvulwa Isigodlo. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.02 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libo u-19.43 emaqhathaniswa nopondo waseBritain, libo u-17.42 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,644.68 i-ounce, kuthi wona ongahluzwe wona bu-$89.33 somphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Iqembu elingompetha beligi Mamelodi Sundowns lokhu-ke liqhubeke njalo nokuqinisa isquad salo njengoba-ke selimemezele ukusayina kwalo umdlali wasemuva elimthengeke kwiqembu laseMorocco u-Abdelmoniam Boitoli. Lo mdlali-ke oke wadlala ngisho naphesheya kwezilwandle ezweni laseBelgium usayiniswe-ke ngemali engu-6.8 million amarandi. Lokhu kusho ukuthi-ke sebeyisishagalolunye abadlali akungesibona bakuleli abasemabhukwini-ke eSundowns njengoba-ke abahlanu bevela emazweni ase-Afrika kanti-ke nabane baphesheya. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.